Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento, amafasha bashlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umagutshwa hawu madoda. Ngoesendela kaMbanjwa phela umne wethu. Aphikiwe lokho. Nkosi yami. Ukuthi nje isisekelo sami sikwangcobo la. Fuze. Komalume. Nkosi yami. Ngoba noma ungibhekile akekho noyedwa umalume engifana naye. Ngifana nomabhalane mina ubaba ongizalayo nabafowethu uyabona. Bakukhombayo ukuthi ngempela ngimbewu yakhona kodwa ngesizathu sokuthi la emhlabeni zonke izinto zenzeka ngenhlonipho. Nkosi yami. Uma ingane izalwe intombazana kusuke kuyakhona noma ingafana kanjani ngoyise baba ukuze izinto zihambe kahle kufanele ukuthi ihlale izinze komalume ingasuka umfuthi yona isithi ifuna ukuhlawulela uyise itshele ubani ukuthi uyise wayo uyabona kodwa kancane asikubingelele sikwamukele la ku channel enkulu impunga yesintu TV. Nkosi yami ngiyabonga nokubongeleka ekhaya baba. Ncwane ngihlala ngifisa nje ukuthi sibachazele ababukela ukuthi uncwane ubani usebenza kanjani ubalekelela kanjani abantu ukuze wonke umuntu acacisele ukuthi uma ethatha isinqumo ethi uya kumkhuluma nzini uya kumuntu onjani osebenza ngezilwane zakhe noma umuntu osebenza ngedlozi lakhe. Nkosi yami uncwane baba uthwasile usebenza ngedlozi nethunya ngoba uyakhuleka. Kodwa uthinta kakhulu amakhambi baba nje ngumuntu wamakhambi hayi okunye nokunye cha ngithinta amakhambi nje masikhuluma ngekhambi ukhuluma ngami uyathwasisa uyasiza uyalekelela uyahlola baba isipopolo sikhona hayi siyakhona baba i-microscope uyabhekisisa. Hayi sibonge kakhulu la manzini kunomfanekiso eqoshiwe nje engiyiqophile la sikhuluma khona ngokungeniswa kwabantu abadala baba. Umfanekiso osuzophuma manje yilona ke manje ukwenziwa komsebenzi wokungeniswa kwabantu abadala. Sinazo ke iziphiwo ziningi sabantu. Uyabona? Ukungeniswa kwabantu abadala into ejulile. Kukhona indlela yokuba ngenisa ngokwesintu ngoba isintu sisodwa. Bese kuzoba khona iziphiwo zabantu abathile abaphiwe ukuthi balekelele abantu kubangenisa abantu abadala. Angithi yakwazi lokho. Nkosi yami. Uyazi ukuthi mina ngelinye ilanga ngangenisela abantu abadala ngekhandlela baba. Uyazi ukuthi ngisho lalela kwafika nje kumina ukuthi abathola ikhandlela elimhlophe benza ukuthi nokuthi bathi babheka abantu abadala sebephakathi umkhulu ngoba bengenayo imbuzi. Abantu abadala uma kuwukuthi ninosizo oluthile bayakwazi ukubona lokho bese banixegisele kube khona indlela enizokwenza ngayo bathathe nibangenze ngaphakathi. Mkhulu Manje manzina ngifuna ukuthi sithi siyikhuluma indaba okungenisa kwabantu abadala kanti kukhona umuntu esebebangenise kwazo kwakahlanu kodwa kuthiwa abafuna ukungena baba. Abangeni ngisho ukungena abafuna ukungena baba. Manje lento ngithi ake ngithole umuntu omelaphi wendabuko nowaphatha futhi amakhambi baba ngoba ngeke sakubalekela manzini. Amakhambi siyawadinga sabantu abasha. Hayi amakhambi siyawadinga mfowethu. Nkosi yami. Siyawadinga kakhulu ayinsila yethu. Umkhulu omkhulu medala umuntu adala nemvelo. Eyidalela kona ukuthi imlekelele. Yini manzini esuke yenza ukuthi abantu abadala ngoba wena umuntu futhi onanesipopolo mhlawumbe kungenzeka uthi uyasishaya isipopolo kumuntu othile uthotha abantu abadala bagoloza. Yini esuke ibenza ukuthi bagoloza ukungena egcekeni lomuzi wabo? Mkhulu
Yabona into evamise noma eyimvama kakhulu ukuba isihibe kubantu abadala. Yilento yokuhamba uyobalanda bese uyobangenisa. Kungathi ungabalanda bese ubahlambulula. Ngoba bebodwana banamabibi. Kunjalo. Manje ungathi ungabahlambulula ze ukuthi uma ngabe bengena phakathi kwekhaya bangene bebambisene futhi bezokwenza noma bezogcina izifiso lezi enizoziphahlela nina bantu abaphila emhlabeni. Yenye indlela noma yenye yezinto eyayibangela ukuthi bagcine kube khona abangafuni ukungena noma khona bangena abanye basilela ngaphandle ukungabambisana. Bese mkhulu kuzoba khona le eyokubethela. Uma ngabe la ekhaya kubetheliwe abantu abadala bengekho naqala nabethela abantu abadala bengekho phakathi kwekhaya. Abantu abadala mabefika bafica kukhona izinto eseyifike eqala kunabo. Angeke ke besavuma bona ukungena bahlalisane nezinto abangazazi. Isikakhulu lesi sibethelo othi uma ngabe usifaka bese usifakela nezikhali. Angithi uyezwa kukhona into ezithi masibethela ngazo bese sithi cha uyabona ngoba kule ndawo enihlala kuyo kuba impela ihlekisana ihlomelene. Yebo ihlekisana ihlomelene. Ake sithi masifaka la isibethelo bese sifake mhlambe nomese ngenze isibonelo. Kodwa ungawuvali ufaka uvuliwe. Njoba sisuke senze njalo sisuke sitshela lezi insizwa sifaka la phansi ukuthi ozosondela umhlaba impela ungabusamiyeka. Abantu abadala ngeke bangene egcekeni elinjalo ngoba sekuvinjiwe vele. Impisi semome abasakwazi ukungena bona. Omunye manzini uzothi kanti bazoze bangangeni nje. Izilwane lezi suke kubethelwe ngazo noma zikhonkwane nje izimpande kuphela. Ake ngisho uma ngabe kuukuthi mkhulu kubethelwe ngezilwane yila abantu abadala bangangeni khona. Yila esenza khona thina abantu abayimelaphi. Ngiyayibala nami ngcono ngoba ngizwakala. Yila thina abantu ababelaphi esithi khona sizofaka inhlamvu yesibhamu ngizokufakela umese ovuliwe sengufaka izinto ezithize kusuke ngikufakela izilwane lapha ezizokugadela umuzi wakho ezizoxosha ezinye izilwane. Angazi uyangizwa yini mangabe kukhonke kubethelwe ngalezo zinto abantu abadala ngeke bangene kulelo khaya noma abasamukelekile ngoba abakwazi ukuhlalisana nalezo zinto. Kodwa uma ngabe kubethelwe ngamakhambi umehluko uthi masibethele ngezilwane ukufa akwazi nokungena ngoba izilwane zikushaza kushoniselile. Ngisho umthakathi akakwazi nokungena ngoba izilwane izomgwaza kabukabukabi. Kodwa masibethele ngamakhambi nanko kumehluko. Amakhambi umthakathi uzofika kodwa uzothunazeka. Ngizwakala. Yayizwe umuntu usuke sethi ngikhathele angisafune kwakuthi azezela bese enzelwa ngezilwane. Izilwane ke ezithi ezisuke izitsheliwe ukuthi into nje ezofika la. Mhlambe ke manzini ake siqale kanje. Asiqale baba. Kunombukeli la wempunga yesintu. Usezwile ukuthi sikhuluma kulenze ukudaba lokungeniswa kwabantu abadala. Kodwa useke wathola ukuthi emzini wakubo abantu abadala bafuna ukungena. Baba. Mhlambe lowo muntu yini kumele ukuthi ayenze kuqala? Ukuxosha lezilwane lezi ngaphambi kokuba bangenise abantu abadala. Uzobona kanjani ukuthi lezilwane lezi sezixoshekile? Kusobala mkhulu, kusobala umuntu omdala. Uma uzobethelwe ngezilwane unesifudumezi. Kanjani? Yabona mawuhlela endlini evalelekile engenawo amawindi kuba indle njalo. Kunesifudumezi. Lezi zilwane ziyembatha nabantu la ekhaya. Phela lezi zilwane akuzoneza la ekhaya. Ekhambeni kwesikhathi lezi zilwane ziba isipoki. Ziyembatha nabantu la ekhaya. Lezi zilwane ziyawadla futhi amandla abantu bala ekhaya. Kodwa lento yenzeka ekhambeni kwesikhathi. Uma ngabe ke usifuna ukufaka abantu abadala umbuzo uthi kufuna enze njani? Ufuna uqale kukhishwe lezi zilwane, kulungiswe igceke ngoba vele ngaphambi kokuthi kungena abantu abadala kufuze kulungiswe igceke. Ufuna kulungiswe igceke kukhishwe lezi zilwane ziphume kubese kufakwa amakhambi ukuthi izilwane engabe sakwazi ukubuya phakathi kwaleli khaya ngaphambi kokuthi kufike abantu abadala. Ngoba ngempela ngcono uzothola ukuthi manje kunabantu bonke ekhaya baphupha benza ucansi. Yebo.
bonke nje baphupha benza ucansi kanti ile zinto ekwabethelwa ngazo ekhaya. Yebo. Manje yilapho ke la umelaphi wendabuko engena khona ke futhi manje kutheni uma sizongenisa abantu abadala lekhaya siqala silishanele igceke. Yebo baba. Silungise igceke. Nako kunye manzini kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi hayi ngoba nakuqinisiwe ngezilwane kodwa kukhona abantu abafika bazoganga bazogcila izinto egcekeni. Nakhona futhi lapho abelaphi bendabuko bayangena ukuthi ezimelaphi wendabuko azozimba lezi. Kungabe mhlawumbe uncwane umeshaya isipopolo eshayela umuntu kuyenzekani ashaya isipopolo segceke ukuthi mhlawumbe akukho yini okubi okukhona egcekeni. Kusuke kuthiwa mkhulu lapho senza inhlolo zomndeni. Yebo baba, uyangena egcekeni noma abantu uma uzongenisela abantu abadala uyahlola kuqala ukuthi abantu abadala bebodwa nabanjani 1 bese kuhlolakala ukuthi lo mze nifuna beze kuwo wona unjani. Uma ngabe kuukuthi umze kufuna beze kuwo unamabibi kuvele kufuna uqale kulungiswa amabibi ngoba ngeke bangene endaweni enamabibi. Ngisho nani uma ngabe niphile ezweni uma sihlola sithola ukuthi nifuna ukwenza umsebenzi wabantu abadala kodwa kanibambisene ninodwana akungeke size sifike ngisho kuwenzeni umsebenzi wabantu abadala funa kuqale kudlulwe kule nhlambuluko yenu. Mhlawumbe manzini sesizophetha la manzini kunomuntu othola ukuthi wakhona lekhaya wahamba mhlawumbe olanda into ethile wayibeka imsamo ukuze lekhaya masikhuluma lemsamo izinto zenzeka. Uyabona lo kodwa manje makuhamba isikhathi sesiyathola ukuthi isilwane esithile lesi ubaba noma umkhulu awekade sibekile lekhaya emsamo manje sekudinga ukuthi manje samukele omunye umuntu ukuze sigcinelwe zonke izinto ekufanele ukuthi zigcinwe. Esimene sinjalo manzini abantu abadala bayakwazi ukuhlaliseka uma kukhona into efana nale yomuntu walekhaya kufanele ukuthi phela sekuyale ekhaya angazi noma mhlawumbe ingena ngaphansi kwani leyo nto isipoke noma umdliwa. Okay, yonke into esuke ihlangene nezidalwa iba umdliwa la ekhaya ngoba iba ilunga lomndeni wala ekhaya. Uma ngabe kukhona into elandwe ubaba wala ekhaya elandwe umanzini ake ngenze ngami makhona into engiyilandile phakathi kwasekhaya enemthetho ekufanele igcinelwe yona ngaphambi kokuthi ilandwe ngithe kuwena kuqale kuphahlwe kubuzwe idalweni kubheke ukuthi siphi isidalwa noma idalwa ziyavuma yini ukuthi kube khona ibypass efakwa phakathi komndeni. Angithi uyezwa uma ngabe idalwa ivuma kukhona usiko oluzokwenziwa ukuhlanganisa lento ofike nayo nezidalwa zala ekhaya ukuze kuzoba ngoba lento iba yilunga lomndeni wala ekhaya. Lento uma ngabe kuyinto enemthetho kushuthi umnikazi wayo kufanele ayigcinele imithetho yayo kodwa lento ayikhona ngisho emandulo. Umehluko okhona emandulo namanje ukuthi abantu basebunamandulo bebenesifuba abantu bamanje badla ugologo mase bekhuluma indaba. Uma ngabe unayo lento ubuyaye ukhethe umfana ingwaneni zakho ombona ukuthi uqinile nobuchopho bakhe buchithiwe bese ethi uma ngabe efika esigabeni esithize sobutsizwa bakhe bese umtshela ukuthi mfana la ekhaya kunento enje la ekhaya masiphatha siphahla kanje emva kwesikhathi esithize la ekhaya kwenziwa kunosiko olunje usukuyilungiselela wena ze kuthi uma ngabe mina wena udlule emhlabeni kube khona ozosala aqhubeke la wena okade ugcine khona. Buke lo mpunga yesintu TV niyazibona izinto nezimo esibhekene nazo emagcekeni obaba nomkhulu bethu. Njengoba sikhuluma nje indaba yokungeniswa kwabantu abadala ngifuna umuntu nomuntu aqala azibuke zonke lezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi igceke lomuzi wakubo ngaba lingcolile yini azikho yini izinto enabethela ngazo kanti lezo zinto lezo azilungile ukuthi abantu abadala bangahlalisana nazo. Abantu abadala ukwazi ukubangenisa phakathi kwegceke elingcolile igceke elinezilwane nezinto ezingcolile kokuphoqa ukuthi mase ufuna ukubangenisa ukuze bezohlala kahle bazinze banethezeke uqala uthola umelaphi wendabuko okuqala ozokuhlolela isimo segceke ukuthi likulungele yini ukuthi lihlala abantu abadala ngoba mhlawumbe nembangela ngenzeka ukuthi imbangela yokuphuma kwabo ingoba vele kungcolile. Ukungcola kwakhona akukona ukungcola lokho ukuthi khona into engcolile soyigeza ngomswane
kodwa izilwane ezikhona egcekeni umelaphi wendabuko uyamdinga lapho ukuze ezokwazi ukuthi anihlanzele isimo segceke bese abantu abadala nibangenise kahle. Uncwane ngabe uyakwenza lokho? Akuyenziwa mkhulu. Ya. Ngoba phela uma size la suke sifuna ukuthi abantu bathole isixazululo. Ngoba ngempela umuntu angayibamba imbuzi athi abangenisa abantu abadala kanti egcekeni khona isilwane. Kunemizi nje uthothi kugijima amakati abangawazi ukuthi awakubo. Kanti izilwane zonke lezo njalo ntambama qhamuka ikati kanti isilwane kufanele ukuthi igceke lihlanzwe. Ikati ke emanzini liyingozi ngoba sekuthunyelwa lona esikhathini sanamhlanje ukuthi lihambe logqiba izinto egcekeni. Kodwa ngiyajabula uma ukuthi noncwane usizo linjalo bayakwazi ukuthi babe nalo. Mhlawumbe sesizophetha nje emanzini angazi noma akhona amabili amathathu ongaphetha ngawo okanye sibazisa ababukela ukuthi umanzini utholakala kuphi. Sengiphetha nje mkhulu. Mhlambe kuhle noma ngibona kukuhle ukuthi uma ngabe uzongenisa abantu abadala ngoba kuwumsebenzi omkhulu. Mhlambe uke ubheke isimo sasekhaya ukuthi akukho yini okufuna ukwenziwa noma ukulungiswa ngaphambi kokuthi kungena abantu abadala ngoba kunzima uma ngabe usuqalile wathi uyabangenisa sebengasafuna ukungena ngaleso sikhathi usuke ungasazi ukuthi kumele wenze njani ivele ibhajwe emthumeni. Kubona kukuhle ukuthi umuntu kungangcono mhlawumbe enhlanyeni afika bheka ukuthi uhlanya lizohlanya lithini mayelana negceke la kubo. Nanokuthi incwane uma sengitholile ukuthi abantu abadala kuthiwa abekho asike sidlihluphe ngokuthi yini ebenze baphuma kuqala. Yebo. Ngale kokuthi sidlihluphe ukuthi sesiyabangenisa. Yazi mkhulu kulokho ngiyangize ngithi kumuntu mayekuhlolela ukuthi lento angazi ngizokubekela kanjani. Umuntu mayekuhlolela akangathi umuntu idalwa zikho ekhaya. Ayikho into enjalo. Azikho ngobani. Kwenzakalani. Zake zafakwa yini ngaphambili. Angithi yena uyabona. Akangaveli enze iblanket athi nje idalwa zikho. Kufanele ngingenisa abantu abadala. Ngibona into zenibheda nje idalwa kufanele achaze. Ukhona uma ukuthi ukhona osewake wakwenza ukhona owakwenza kodwa ngokuhamba kwesikhathi kwenzakala angithi usuke ebona mkhulu akuthi angazi manje ayiqiniso leli manzi nolisho iqiniso lelo okuwukuthi ngini kwenze ku1 2 3 kwaba imbangela ukuthi abantu abadala bafike baphume yabona ngoba abantu abadala kuyenza bangabibikho kanti bathwetshula. Kufanele ukuthi sikuthole konke lokho ukuthi abekho nje yini enza ukuthi bangabibikho ukuze ningene ithi ningenisa abantu abadala kanti abantu abadala bathwetshula. Nilanda into engekho vele kufanele ukuthi niqale laba bethwetshulele khona bathwebule. Yebo ufuna baqaqaqala. Iyona ke lento umbukelo wempunga yesinto enza ukuthi siqale sibe manqika nathi ukuthi sithi bangeniswa kanje. Kufuna siqale sishaye wonke amakhona njengoba nginoncwane namhlanje. Sibuka ezinye zezinto ezizobavimba ukuthi bangene ngoba sabantu asifani. Ukhona umuntu othola ukuthi ngempela igceke la kubo lidinga ukuhlanzwa kuqala. Bakuthola kuphi abantu mkhulu? Ngiyatholakala eThekwini, nginesigodlo kwaMashu, nginesigodlo ePhayindane, ngiyatholakala naseGoli. Kodwa mkhulu ngicela umuntu aqala fone. Ngiyacela aqala fone. Mbukelo wempunga yesintu TV le nombolo lokuzibona zivela ezakho umkhulu umanzini uzomshayela kuzona uze ukuthi ukuphi uma ukuthi useGoli ushilo ukuthi eGoli ucela ukuthi nimfonele eqala ngiqale nizwe eqala ukuthi usesukileni ngaseThekwini. Siyacela ukuthi umfanekiso oqosheni uthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga yesintu TV bese sithi nje impunga. Inasa ngase ngife